Ke mbukelo Makhiwa TV sila eCliffdale noma njani ke groundini la khona endaweni yaseBaqulusini le iMakhiwa TV kanti ke mina ngoCape Town ngwakaMasondo Isibongo namhlanje wazi u13 noma kanjani ke kuJuni inyanga yentsha onyana ka2025 sizela eCliffdale njoba nakho sibizwe inkosi uMzamo Obuthelezi ke ethi nje ufuna ukuzwa ukuthi intsha ngabe yona iziphi izikhalo zayo sagijima sathola noma kanjani ke usiso naye oseyintsha okhombisayo ukuthi engathithi khona akwenzayo ke yena kodwa ke simbingelele siphinde simamukele kwiMakhiwa TV. Ngiyabingelela bhuti Masondo njani? Ngiyaphila igama nesibongo siswami nokuthi uphuma kuphi? Igama lami uSinigugu Hadebe kakunene ngiqhamuka eDumbe kodwa ngokusebenza ngisebenzela ngapha endaweni kaWard 4 eClarkstad ngumlimi. Ngumlimi. Sinigugu namhlanje kuthiwe mayethi inkosi uMzamo Obuthelezi ithunywe uhulumeni ithunywe upresident ukuthi ayizoza ukuthi intsha ikhala ngani namhlanje la endaweni yaseCliffdale nguzwe ukhuluma amazwi abalulekile lapha mhlambe nje ukuthi nje kusicoshela kulamazwi ade wakhuluma lapha okanye mhlambe usiphindele nje inkulumo ade uyikhuluma lapha ngaphakathi ukuthi utheni nikhala ngani nina niyintsha. Ngithe kwinkosi mina ngokwami angikhali kakhulu kodwa ngiyagqugquzela. Ngize ngokugqugquzela ngezolimo ukuthi ezolimo kulesifundazwe sethu kakhulukazi yiyo ezosikhipha kulolu bupha esibhekane nawo kulamathuba omsebenzi angekho kulendlala esibhekane nawo konke nje ama challenge esibhekene nawo into ezosisiza ezolimo. Ngiyagcizelela lokho futhi ngiyakwethemba lokho ukuthi na kanjani agriculture is the way that can help us for radical economic development and uma uhulumeni engasondela ngapha ngakithi esifundazweni nami ngiyaqiniseka ukuthi ngikhona ukusiza abantu ukuhambisa umsebenzi wawo emarket because ngeke nganaka izinto eziningi abalimi they struggle with market access the most. Ngenze ukuthi umhlaba nawo iplaza nawo noma usutshalile angazi ukuthi uzoyisaphi so mina as imbewu siyangenelela ukuthi size abalimi basemakhaya especially rural farmers ukuthi bekwazi ukusenda umkhiqizo wabo emarket and umkhiqizo wabo ngenza sure ukuthi it is of quality and market standard. I make sure ukuthi rural farmers produce quality standard that ekwazi ukuthi ufike kuma national market. Nguzwa uthi wena mhlambe ungabasiza noma njani ke intsha efuna ukufaka umsebenzi wakho market mhlambe wena ungabasiza kanjani wena wenza kanjani mhlambe ukuze ufinyelele la ekuthenini ukwazi ukuthi ukhiqize ezitolo. So imbewu inama business model lami ime kanje kune aggregation kune farmers development kune skills transfer. So kwi aggregation ngisebenza nje nabalimi athi hayi mina ngiyakwazi ukwenza ikhabishi and nami ngithi ngiyalibuka cha liyafana nelamveli ikhabishi impela kodwa into engishoda ngayo imarket angazi ngizolisaphi so that's where the aggregation comes in. Bese kuba khona umuntu othi na indawo nginayo ngiyakufisa ukulima kodwa angaze lutho nokulima angazi futhi lento mase ngiyitshalile ngizoyenzapi ngiyangenelela lapho ngiyakusiza ikabishi uliqalelisa imbewu lize libe ikabishi elifika ebox ngikususa enhlabathini ngize ngiyokufaka ebox ngiphinde futhi skills transfer ilo show ukuthi okay khona ikhabishi ngakwazi ukulenza kodwa alifani naleli lakho alifana leli lakho ulifuna emarket ngingenelele siyathinta lapho nalapho siyahambisa semarket so engikushoyo ukuthi uhulumeni akhona amaplazi zikhona indawo ezine potential zikhona indawo ezi-arable esifundazweni zethu ngoba ngisho ukuthi uhulumeni nabantu abasha abayihlanganisi whether benza ama group noma umuntu uyimela iPTY asondele eze kwimbewu zizobasiza imarket ikhona I can guarantee that ukudla uyashota. Siyabona kuningi ongasicushisa ngakho kodwa mhlambe kuze umunye umuntu ezothola imininingwane okanye mhlambe ufuna ukubuza okuthize okanye ofuna futhi ukusizakala engakuthola kanjani? Ngiyatholakala ku website iwebsite uyakwazi ukuthi ushiye us-contact so iwebsite ithi www.imbewufarmers.co.za okanye futhi enkundleni zokuxhumana ungasilandelela ushiye DM ku Instagram ngikhona Imbewu Farmers sikhona nje zotholakala na ku Facebook futhi Imbewu Farmers.